Hey, uyabona umuntu une-leadership yangempela ke manje. Uyabona umuntu une-leadership yangempela ke manje. Tutuzani Zuma. Our first deputy president. Umuntu une-real leadership ke manje. Yabo this time. Umuntu une-real leadership bafana. Uyabona Tutuzani Zuma mfowethu kune video iclip nje encane engike ngayibona mfowethu Tutuzani Zuma labe uncoma khona uSG uNomvalo umncoma nje mfowethu uthi you thank him for the warm reception waqhubeka mfowethu wambonga Tutuzani hey, wena uphethi wena ulithemba lethu Tutuzani mfowethu ninosibonelo Nomvalo hey umuntu une-real leadership manje yazi angiyisoli inkosi yami ngokuthatha umkhonto wami nguphathe ngesandla awuthathe nemikhonto nibambe niphakamisele phezulu makungenjalo niyosalapha hanithathe umkhonto nubambe nophakamisele phezulu makungenjalo niyosalapha. Uyabona angiyisoli ngokuthatha umkhonto ngawubamba ngawuphakamisele phezulu. We-SG sibonelo Nomvalo, we-Tutuzani Zuma, ibambeni lento kababa ngane zakwethu, ibambeni lento kaMsholozi ngane zakwethu, ibhathini lewinikeza nina gijimani nayo ngesibindi nokuthembeka. Inikwe nina le bhathini, nikwe nina le button stick ngane zakwethu, ibambeni ngezandla zombili nigijime nayo size siyoshaya intambo 2029 kuma national elections la sibheke khona nani. Mina ngiyaniqinisekisa ukuthi le leadership esinayo manje lesiyanayo le ku 2029 kuma national elections lesinayo manje athi yabona lono amanje bathi nguye lo, bathi nguye yabona lo first deputy president kanye nalo SG lo ayibafana siyakude nabo. Siyabonga weTutuzani mfowethu, siyabonga mfoka Zuma mfoka Msholozi, siyabonga Tutuzani mfowethu ukuthi uthe mawunikwa le nduku wayibamba ngezandla zombili wathi uzogijima nawo nibambisene lapho no second deputy president uThoni Yengeni kanye naye uSG wethu insizwa man shit sibonela Nomvalo insizwa shit man ayigeke bafana hey si happy singoma khanya sinobuholi. Lalelani hey nina nithi ni ANC nithi ni FF nina nithi ni inkatha nithi lalelani sinobuholi ke manje hayi sinobuholi we maye kade zisha